uNkulunkulu umefika ezoba umntwana ufika kamphethe umntwana. uNkulunkulu wafika ehamba yedwa. Umshado wawuthatha emshadweni wakho, umntwana wamthatha emshadweni, ngoba umshado wakho unesibusiso sabantwana. Umshado wakho unesibusiso sokuthola abantwana. So lento yokungathola abantwana emshadweni wakho ngiyayethuka, ngiyayiqalekisa. Hallelujah. Number 3, umshado wakho uyimani magnet. Umshado nje kuwo u-attract imali ngoba ubusisiwe. Ungene entweni e-attract imali. Nike mbone niyakwazi nala ibhola emadolobheni amakhulu ejobheni. Le truck yakwamasipala emunca amaphepha. Iyashanela imunca amaphepha. Iyahamba igudle emgwaqeni la imunca amaphepha. Isakha amaphepha ama-leaves. Nomshado wakho yazi ukuthi unjalo. Umshado wakho udalelwe to suck in money. Amen. Hallelujah. I declare nomshado wakho ukuthi lo mshado wakho uzonenza ama-millionaires. Uzonenza ama-multi-millionaires. Uzonenza ama-billionaires. Uzonenza ama-multi-billionaires. Amen. Umshado lo kuwo unamandla okudonsa imali. So from today, noma ungabona imali ongayazi ebhenki, ungalokhu uyobuza. Yingobuza. Bakathiwa ibhenki liyakuthola. Bafina lithi ibhenki wena kwangena u-10,000 wawudlelana u-10,000 ongawazi. Uthi wena yingoba ngishadile. Hallelujah. I'll just touch you. So to know what Jesus. What people put me negative. Sakufanele njalo uvuke kusethe kanti ngisentweni ezoletha ama-millions. Ngisentweni ezoletha ama-millions. Ukubona ingane okuthiwa ifunda, asithi ifunde Orlando High. Ake ngithi uniform yakhona u-black and white. Nengane isigqoka u-black and white. Imesha i-institution ekuyo. Noma ngaba yiwuthanda u-black and white. Iwufakiswe ukuthi ngoba ufunde Orlando High. E-Orlando High u-black and white. Funda nawe manje ukhamba ubonakala ukuthi lo muntu ushada. Amen. Ney'kweletu siyayinyanya. Njengokungabi namali usiyakunyanya. Lo makoti ngathi usehlakaniphisiwe kulo mshado wakho. Usehamba ebheka ukuthola imali. Isizathu ukuthi ngoba ushadile. Lento akuyo isakha imali. Umshado wakho uzokusebenzela. I feel sorry ngoba against umshado. I feel sorry. I feel sorry. Natshela umama uPostoli uthi mina asiyithande manje. Ngoba kofuna singangeni emshadweni yazo. Kofuna singangeni emshadweni. Yeah. Njengoba uma uyothenga i-Pick n Pay imoto yakho uyishiya lapha kwi-parking lot, ayingene i-Pick n Pay. Amen. Kezwana? Nakulo mshado wakho inkinga ayingeni. Iyikweleti azingeni. Command the complete healing upon you. Kuna kanti ukuthola kuzwa le
Mawuphile kuze kufike irenje. Mawuphile uzibe no-120 years. Mawuphile uzubone the great up to 7. Uphila ngoba umshado wakho uyakusebenza. I declare ukuthi umshado wakho usisiwe. I declare ukuthi umshado wakho uyaphumelela. Izinto obezingekho emshadweni wakho from today zizokhamba. Uyimali ngebread. Hallelujah. Bala phansi manje izinto ozoyishintsha ukuthi leli khabethe leli kade manje umshado wami usuzoletha imali yokulungiswa kwaleli khabethe. Namhlanje ntambama nje uzoyolala. Let me declare, uzovuka kusasa more healthy. You will become more healthy. More healthy. More healthy. As the days go by, the more vuka is the more strong. I am 85 years old. Kodwa is strong. Njengoba ngathi strong 40 years back. Kusho ukuthi ukuba strong ukaKhaleb bama ena 40. Iminyaka yahamba ukuguga kwabo. Wahamba age. I declare over you ukuthi age yakho yangempela izovezwa i-ID. Ayisukuvezwa ukuthi bazukubuka abantu bathi awusenasebenza. Uyothi uyobhalisa impesheni yokuguga obukayo laphana kube ngathi yikhekhe libhalisa kuwe. Kanti wena obhalise ekhekini yikhekhe liguge ukudlula wena. Babekubuza bethi wenza ngani? Mamdlamini uthi ukuthi ngishadile. Ntambama unalo. Size kuthiwa vele. Yes. Umbhede akusiyona ukuwasha. Ulala. Futhi umbhede akusiyona inkantolo. Ibedroom ayingabi khona. Kuba majalana uvuke ngesikhulumela. Uma kukhona i-issue engifuna ukuyikhuluma abapasini engingayiboni ngesonini, anothatha imoto niyebanga. Noyikhuluma naye. Ningayikhuluma ekameni. Yozwa ne-issue yebandla kunenkinga ebandleni. Ningayikhuluma embhedeni. Ngoba niyogena usisi kukhuluma nje inkinga zebandla. Anohamba nebanga. Niyokhuluma inkinga zebandla. Lapha ekamereni kuphuma indaba ngizobhala. Bathe enye indoda ingafukile yathi hani. Kuthiwa ehlala ibiza umkayo uhani. Hani konjeni uthi ngesilisi. Ngiza nje hani. Hallelujah. So from today, uzovela into ezintsha emshadweni. Uzovela healing, uzovela imali, uzovela promotion, uzovela prosperity. Amen. Abantwana bazovela. Abantwana bakhona bazophumelela. Izingane zakho zizophumeleliswa umshado wakho. Akhoyitshela ukuthi nizophumelela. Take your bags, nizofika overseas. Nizofika nasiyofika khona. Take your bags, umshado nguwo uzonihambisana nifuna ukuya khona.